Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esesabizwana. Sifunda-ke namhlanje ngesabizwana soqobo. Isabizwana-ke yilelo gama eliyaye limele ibizo emshweni. Kulolu hluke lokuqala sinemisho le bese siba namabizo la esiwakhiphe kule misho bese siba nezigaba ukuthi amabizo la akuziphi igaba bese siba nesabizwana-ke esiyaye simele ibizo emshweni. Umusho wethu-ke uthi umuntu uyahamba. Ibizo elikhona-ke kulo musho lithi umuntu. Isigaba esokuqala. Isabizwana sithi yena. Kusho ukuthi sithi sizothi-ke kulo musho yena uyahamba. Umusho wethu olandelayo uthi umalume uyabhala. Ibizo elikulo musho lithi umalume. Isigaba 1A bese isabizwana sakhona sithi yena. Okusho ukuthi lo musho ke sowufunda sithi yena uyabhala. Singabe salisebenzisa igama elithi umalume. Sebenzise isabizwana soqobo. Abantu bayahamba. Ibizo ke elikulomusho lithi abantu. Isigaba lesi sesibili. Isabizwana sithi bona. Kusho ukuthi kulo musho ke sizobe sesithi bona bayahamba. Sesisebenziseke isabizwana soqobo endaweni yebizo elithi abantu. Omalume bayabhala. Ibizo elikulomusho lithi omalume. Isigaba leso u2A. Isabizwana sithi bona. Okusho ukuthi lo musho ngoba sesiwufunda sizothi bona bayabhala. Singabe salifaka igama elithi omalume. Umusho wethu olandelayo uthi umuthi uwile. Ibizo elikulomusho lithi umuthi. Isigaba lesi sesithathu. Isabizwana sithi wona. Uma sesisebenzisa-ke isabizwana endaweni yebizo sithi wona uwile. Singabe sisalisebenzisa-ke ibizo leli lithi umuthi, sivele sithi wona uwile. Umusho wethu olandelayo uthi imithi iwile. Ibizo ke lithi imithi. Isigaba esesine isabizwana sithi yona. Okusho ukuthi mase sifunda lo musho ke sobe sesithi yona iwile. Singabe salifaka ibizo leli lithi imithi, sivele sithi yona iwile. Umusho wethu olandelayo uthi ilitshe liyasinda. Ibizo ke lithi ilitshe. Isigaba esesihlanu. Isabizwana sithi lona. Uma sesifunda lo musho ke sesizothi lona liyasinda. Umusho wethu olandelayo amatshe ayasinda. Ibizo ke elikulomusho lithi amatshe. Isigaba sesithupha isabizwana sithi wona. Mase sifunda lo musho ke sizothi wona ayasinda. Singabe salifaka ke leli bizo elithi amatshe ngoba selimelwe isabizwana lesi soqobo esithi wona. Isinkwa simnandi. Ibizo lethu lithi isinkwa. Isigaba esesikhombisa. Isabizwana soqobo sithi sona. Mase sifunda-ke lo musho sisuse ibizo elithi isinkwa sifake isabizwana sithi sona simnandi. Izinkwa zimnandi. Ibizo lithi izinkwa. Isigaba esesishiyagalombili. Isabizwana soqobo sithi zona. Uma sesifunda-ke lo musho sithi. Zona zimnandi, silisuse leli bizo lithi izinkwa, sivele sithi zona zimnandi. Inkomo iyasengwa. Ibizo-ke lethu lithi inkomo. Isigaba esesishiyagalolunye isabizwana sithi yona. Uma sesifunda lo musho-ke sesilisusile ibizo sithi yona iyasengwa. Izinkomo ziyasengwa. Ibizo lithi izinkomo. Isigaba eseshumi. Isabizwana sithi zona. Uma sesifunda lo musho sesilisusile ibizo elithi izinkomo sithi zona ziyasengwa. Uluthi luphukile. Ibizo lethu lithi uluthi. Isigaba eseshumnanye. Isabizwana sithi lona. Uma sesifunda lo musho bese silisusile ibizo sesifake isabizwana sithi lona luphukile. Ubuso bami buhle. Ibizo lithi ubuso. Isigaba eseshumnane. Isabizwana sithi bona. Uma sesiwufunda-ke lo musho sesilisusile ibizo sifaka isabizwana lesoqobo sithi bona bami buhle. Ukudla kumnandi. Ibizo lithi ukudla. Isigaba eseshumi nanhlanu. Isabizwana sithi kona. Uma sesiwufunda-ke lo musho sesilisusile ibizo leli lithi ukudla sifake isabizwana lesoqobo sithi kona kumnandi. Siphela lapho-ke bafundi isifundo sethu ngesabizwana soqobo. Nikhumbule ukuthi sizosibona ngokuthi sino na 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 ekugcineni. Niyabona ukuthi njalo kugcina ona abayisijobelelo la esabizwaneni soqobo. Siphela lapho-ke isifundo sethu bafundi, sizobonana esifundweni esilandelayo. Nisale kahle kwanamuhla.